kuthi why nina indaba yena ayikhulumeki hambani lapha ebhayisikilini uma kukhulunywa ngebhayisikili ke kunento nje toilet lapha le toilet likhona la endlini okulalwa khona hayi lento kibe buhlungu nakumina ukuthi mina manje labantu bami engiqhamuka nabo sebahlukumezeka mina sengisafe ngenxa ukuthi bathola ukuthi ngazana nalomuntu lo inkinga futhi ayikho phela into ongayenza wena ayikho nami into engayenza ukuyolamlela labantu bami engiqhamuke nabo hayi baye kuloko nqenqema lo okulanga se-toilet okusimende nje bathi gibela ushova ibhayisikili indoda angilazi na bhayisikili nabo labantu abalazi ibhayisikili ikhulunywa ngani abakazi baboshwe nabo abantu abake baboshwe laba abanye ababalekile hayi ngimbone lokuyena umngani wami ngempela okuyena engijone naye ngempela okuyena engisondele naye kakhulu eyigibele lento uyayishova nje ushova umoya ushova emoyeni ngokungazi uyashova nje uthule umisa izandla kanje uhleli kulento usimende nje uhlela ngobethi uyamhusha la uyamudla la ey bathambisa ithawula bamkhumule phezulu aqembe bamshaye ngale emhlanje bathe uyaxhaphaza ngoba uhamba lawo na ubingelela umuntu akekho umuntu ohlangana naye endleleni ethe nayo ngazi phela mina ukuthi kufake ngithini bathe hey bingelela uhamba ubingelela manje endleleni kunabantu endleleni la uhamba khona ungavela uhambe ngebhayisi ungaboni umuntu yashofa ethi sanibonani njani wenza lento uyenze emoyeni nje lento akunamuntu njalo ombingelelayo siyaphila aphinda aqhubeka sanibonani ninjani siyaphila hayi bamehlisa bathi wena hayi uzogibela ke manje la udonga lolo basakhuluma nayo leyo ndoda noma nomunye basakhuluma naye bathi njengamanje uzogibela la uma usulapha ya ngoba ngathi siyakudubula inyoni uzoyidedela noma sikudubula kube ngathi ushayikile lo bakamthinti basadila nalo yedwa ish ngisondele kulobhuti lo ngithi hey wendoda phela lento nami siyangihlukumeza le ndoda iyahlukumezeka phela manje athi indoda ungayifaki kuliyanto uma usuboshiwe unaka into yakho yabona nje ngoba uthulana ethe wena ungangeni kulento ukusizile naka into yakho ke lo yamuntu usufana nomuntu ongamazi wena ngithi mina ngingamazi kanjani athi uma usujele naka into yakho ayikho enye into yomuntu oyinyakayo lo yana sokungaba uthi uyamazi kodwa uma kanje ufana nomuntu ongamazi ingishise lento ngoba phela ngiyabona lento iyahlukumezeka ithi ukubambela odongeni ibambele imise lapha abantu bo idedele iwe phansi bathe wona manje inyoni uma idedelekile inyoni ihamba yodi gwaqa phansi wena uyadelela baphinde bamshaya ay isuku menye indoda lapha ya ifiti hayi use right lo akayohlala lapha abadile nalomunye manje shothi igunya lelisuku manje igunya ke umuntu osenombolweni osephezulu kwabanye ophethe abanye abashaya inombolo lapha ya ejele masikhuma ngegunya ay bafake lomunye ebhayisikilini mabemfaka lo ebhayisikilini akhombisa ukuthi yena lento yamlimaza la yamhlukumeza vela ayehle nabangashonga into akayehle bamshaye man bamshaya goloze hayi bamshaye kakhulu bazomhlanganyela kunzima ke kunzima nokuthi uzofusuka umuntu yomlekelela baningi labantu hayi bamshaza phalaza so ngenkathi ephalaza ezephalaza igazi kubhlungu manje kuthina ngoba phela siboshwe naye lo muntu ufika nathi mina ngaze ngithintwe njalo ngenxa yokuthi kube ukuthi bazi lo muntu engithe ngiyamaza bangibuze yena bamshaya phalaza igazi ukuthi ntambama kuzophaka amaphoyisa azophaka
bamtshela ukuthi akalale lapha angavuki bazomphakela. Hayi alale ngempela bamthatha ingubo bamboze ngengubo kahle. Hayi angena amaphoyisa afika phaka azophaka kuthiwe kuyabalwa. Iqala lapho kwinkinga sekuzobalwa. Ngoba phela uzobonakala ngoba kuzobalwa. Uma sekubalwa uma bethi endoda unani? Kunzima nokusho phela uyasaba ngoba lamaphoyisa okushiya kubo labantu. Ethe neyi ngishayekile man nganqandile indlela engishaye ngayo amaphoyisa ngathi engibopha. Lithi iphoyisa hayi ngizwile ekhala umuntu la mina wendoda khuluma iqiniso. Sokukhipha kule nthi nakhuluma iqiniso. Ayavela likhuluma iqiniso. Phela bamgibeze ebhayisilini yena bathi akagibela shova ibhayisi into angayazwa kwawuthi uyalimala la wehla bamshaya kade phalaza igazi. Amaphoyisa obani labo? Athi hayi bolaba la. Kuukuthi ke lento yalapha ya ibheda ngento eyodwa. Ngoba noma ngakhomba ukuthi yibo la amaphoyisa ngeke asabashaya. Bamthathe baphume naye bamise eclinic. Mayibuye eclinic bamumfaka kwenye indawo. Kuyijuvenile la kunabafana abancane khona. Wayena ngaka nomuntu azaphansi apho sejuvenile. Inkinga ngoba seshayekile. Bayombeka nabo labafana abancane ngenxa ukuthi uma bengamfaka kulezi izindlu ubofike bamshaya ukuthi wena uyimpimpi usutshela amaphoyisa. Igama elisuka ngapha ukuthi ngoba phela abantu benombolo ukuthi ya izohamba lento ngamawindi isho ukuthi lo muntu ofakwa ngapha ningamyeki usebophile. Hayi bomfaka ngale ejuvenile. Kudlula izinsuku ezintathu sihambe siye enkantolo. Ila sizoqala khona ukumbona. Ngoba siyandawonye enkantolo. Hayi uma sifika enkantolo eyuvuvukela umuntu. Akukuhle and lo muntu vela akekho right nasempilweni unokugula gula. Hayi uma sifika lapha ya siza ngokuthi vele sizoqala ukungena. Osukwini lesithathu siboshiwe. Uma sifika enkantolo kuthiwa sizobingelela inkantolo. Hayi sifike khona singene eboxini. Kusase yi 2009 inyanga yipi? Seku September. Soku September. Yeah. Kuthi ku September sifika lapha yasizobingelela. Kuthiwe icala siyalazi yini? Ngithi mina icala ngilazi. Nalo mngane wamathi akalazi. Alivume lo shayiwe okuyena novelo walivuma sekuqaleni. Ethi hayi mina icala ngiyalazi sasindawonye nalabantu. Kuvele kushisa amakhanda. Ithi inkantolo same time hayi ayikho inkinga. Ngoba nicala nilazi wena nicala uyalazi. Njengamanje ngiyakukhipha nge-free bail. Nina ehlani nisazotholela ummeli ibuyelani ngaphakathi. Kuvele kushise ke manje. Le ndoda inishiye kanjalo nje. Usishiya kanjalo manje uphuma nge-free bail yena. Hey my lord. Kusale thina sibo 2. Ningayisoli mina ukuthi anilivumanga. Anisolanga noma nanibona vele ukuthi kuyafana manilivuma. Vele kube salivuma kwakuzobisha lo sebamkhiphela ukuthi uyeyedwa olivumayo kusho ukuthi yena sebazomkhanda ukuthi kufuna bophe kithi. Oh vele bazobenza ufakazi. Uzoba ufakazi walento ukuze icala kuqine ubufakazi. Hayi ahambe lo mjita lo abuyele khona enseleni. Kusho ukuthi intombi yalomfowethu leyo engisele naye la ifika izosho ukuthi hey le ndoda abaseshi bafika bafikile kuyona. Icula yonke into. Hayi kube nzima. Ngizame indlela okucela ukufona lapha yangifuna ukufonela ekhaya. Hayi bangifonise epolice station lapha emaphoyiseni. Ngisho ekhaya uthi manje ngiboshiwe la. Thi mama uboshiwe. Uboshwa yini? Thi mama mina bangisukela. Ngisamqambela manga kunjalo. Ngisamtshela bangisukela. Umama uma ezola ukuthi ngiboshiwe agibele semthamo ukuphi nendawo ngisho ukuthi ngise police station eBay. Gibela umama aze khona. Mayifika umama
bamtshela ukuthi akulona usuku lama-visitor kodwa ngoba uthi phela mama uzwe nje kuthiwa ingane yakho iboshiwe nawe uzobona leyo nto akunankinga uzombona nje kancane so mkhipha umbona hayi umama afike mntanami uboshiwe yini thina mama bangisukela namaphoyisa wemama akasukelwa loyo isigebengu lesi sibamba inkunzi sisibawuphile athi mama kodwa mntanami ngikwazi ukukhule kahle ingane yenkonzo kwenze njani ngithi mama bangisukela ngazana bugebengu bavela bamtshela ukuthi nebhamu zabo zilapha zisayohlolwa ukuthi zenza amacala amangaki uma kutholakala lezi ibhamu sezinamacala amaningi ingane angeke iphinde iphume ejele ayi mama vela kudinda isililo khona lapho cabanga umuntu omdala ezokhala phambi kwakhe ekhipha inyembezi ayakhala umama bathi hey mama kahle kahle kulona usuku le-visitor hamba manje umama abuza usuku le-visitor lunini bamtshela ukusasa usukele umama endumo uze eBay lakhi kunodade wethu osebenzela khona ngapha avele kuphoqa ukuthi umama uyolala kuyena ukuze kusasa abuye azovisitha hayi bangibuyelisa ngaphakathi umama ahambe ngakusasa umama abuye azovisitha qhamuka ngithengele lezo zinto lobo kudla lobo hayi kube usuku le-visitor la ngizokwazi ukuxoxa naye kahle ngithi uma ngibuyela ngaphakathi lapha umngani wami lo sikhuluma ukuthi umngani wami endoda asisekho kujikela eceleni vele ukukhuluma iqiniso kumama ukuthi kanjani ngoba umzali uthi kade ekhala inyembezi nje vele umtshele endoda ukuze naye zohlala mhlawumbe inhliziyo uzoyikhulula nomelwa elwipayazi hayi umama mayifike evisitheni nginovalo uzoyiqala kanjani lenkulumo abuza mama mntanami ngicela ungitshele nje iqiniso linjalo leli cala uyalazi noma awulazi ngimbuke emehlweni ngivele ngikhale athi mama hayi sengibonile uyalazi ngithi mina mama uqinisele into oyibona yiyona eyavela khala umzali ukuthi mina nobugebengu hayi ngimtshela ukuthi hayi wemama la kwenzeke kanje saboshwa niba ngaki lapha kathi ndayi so2 lo munye uphumile manje mntanami lento usho ukuthi mina ngizoba yini ngife ey kube nzima angikwazi nokuthi ngomphendula ngithini so icaleni bathi niyanina hayi ngimtshele lapho usuyahlukumezeka yena sokufanele ekhaya aphinda abuye eze la ukuze ezoza ukuthiwani ngebhayili hayi luphela usuku le-visit umama ahamba abuyele ekhaya sibuyele ngaphakathi uma siya lapha ngaphakathi kodwa 2 days sihambe siye enkantolo la kwakuthiwa kusesoqala khona sithola ummeli ozosikhulumela ngoba icala lu schedule 6 icala elibucayi icala eliyingozi leli elidinga ukuthi ungakwazi uyikhulumela kufanele uthole ummeli ozokukhulumela kulo mmeli okuthiwa kufanele uthole yena asinawo ngisho imali ukumkhokhela so kumele sithole yona lo kahulumeni hayi sihambe siye enkantolo uma sifike enkantolo afike lo mmeli oIndia nje uMesis eze kuthina ezokhuluma nathi ukuthi hayi thola idocument yethu so thina sithini icala siyalivuma noma siyaliphika ngithi mina icala ngilazi athe naye yazini mina ngiyanibona icala niyalazi kodwa nina senikhohlisene la ngaphakathi ukuthi nithi icala nilazi lo nibopha icala ngoba manje nanibanjwe khona lapha isigamekweni so ninavumani nina nigwetshwe ngonikhalela hayi ngivele ngithi mina uyahlanya lo ngivuma ukugwetshwa simthetho asilazi hayi sibizwe singene ngaphakathi sifike singene eboxini thiwa siphamise isandla sokunene enkantolo phamise isandla uthi konke engizokukhuluma la ngicela kube iqiniso lodwa phambi kwenkantolo lapho ngisho njalo kodwa ngizokhuluma amanga ngoba phela icala ngilivumi kodwa ngithe inkosi ingisiza ukuze ngikusho la kube iqiniso lodwa
hayi uma singena la athumela icala lamadoda athi awalazi so emva kwalokho bathi lapha sesiukhishwa lapha ya uma sisuka la asisezukuya etokisini sesiyashintshwa manje sisesitokisini sasejele asivumeleki ukuthi singahlala kuphi etokisini kanje ngoba singeqa nebhayili le iyavalwa sinikwa yona okwenza ukuthi ibhayili singayitholi bathi emakhaya kuseduze nasemngceleni waseMozambique mabe sinika ibhayili sisengabaleka siwelele eMozambique so ingakho ibhayili le singayitholi ay sehle ebhokisini masehle ebhokisini kuthiwa siyothatha okungokwethu esikushiye ngaphakathi etokisini siyahamba manje siyotokela ejele ijele siyotokela kulona kusejele elidala elise station eMpangeni ijele ke lana ke kunabantu abagwetshiwe and then kunabantu abangakagwetshwa hayi basithathe siye khona sekuyophela uSeptember ke lapho hayi sifike sihlale khona ejele elidala uma sifika khona kunobaba ke khona akusewona amaphoyisa lawo sekuwojele straight ke abasebenza lapha ya amaphoyisa iswakulethile nje ahamba wona asikagwetshwa hayi sifike sihlale khona basifake endlini basinikeze ingubo amashidi lapha sekwamashidi ke khona ngoba sekusejele isitoki sasejele sinikeze amashidi kunembhede ke lapha kufana nalapha ukadulala nje espontshini hayi sifike khona basinikeze amashidi sinikeze imbhede khona ayisilale khona lona uattend ungaphandle lo ophume nge-free bail ayikanhlupha kundaba enombolo asika sisondela nje nenombolo kuyona hayi uma sifika la etokisini ke esifika kuzona ezasejele hayi yasebenza ke inombolo sekusejele ke lapha inombolo isisebenza ngempela iyakukhetha ukuthi la ulele khona usendaweni yama-28 noma usendaweni yama-26 uma sikhuluma ngama-26 nama-28 sikhuluma ngama-gangster la abantu abashaya inombolo le ikuwena muntu ukuthi uyayithatha yini ukuthi uyayijoyina noma cha kwesinye isikhathi futhi kuhambe oyibona khona ukuthi iyangiphoqa ukuthi angiyithathe ukuze nami ngizohlala kahle ngingahlukumezeki ngoba kukhona lento ukuthi kukhona izisebenzi ejele kukhona impatha ke uma kukhulunywa ngempatha kukhuluma umuntu ongawushaya umthetho ejele ongeyona inombolo so sifike lapha uma sifika lapha ya sihlangabezwa yilo oyi-26 afika athi sigcwala ngobani thina sigcwala ngama-28 noma ngama-26 hayi ngithi mina hayi ngigcwala ngabase-26 accuse athi hayi ngigcwala ngalaba abase-28 nikhetha kanjani inombolo nina ningakaze nibe yiyona kade ikhulunywa lento silapha etokisini kushuthi ngoba uthi understand ukuthi into enifaka kuyona nina asikayi understand qhubeka ngizozwa so ngoba ngithi sigcwala ngalento bangithathe bangifake kulo line wama-26 umbhede banginika wona iwona nalo bamnikeza umbhede ongale esayidini lama-28 njengoba bamnikeza umbhede ongale ngoba sengithe mina ngigcwala yilaba ngale angikwazi ukuvele ngiye kulela side kuyena ngiyongena embhedeni wakhe ngihlale naye sekufuna uma ngoba kune passage phakathi le passage ihlukanisile ukuthi ama-26 angapha ama-28 angapha ukuze ngingene ngale kumele ngifike ngime lapha nendawo yepassage ngicela ukungena ngale bangivulele ngingene hayi ngoba uvulele ukuthi uvulele isicapha uvele ukuthi nje hayi uvumelekile ungangena manje futhi awuzukuvela uyiphumele noma usufuna ukubuyela la uhlala khona kufuna usuphuma
uzokukhombisa ukuthi hayi manje sengicela ukuphuma ngibele ngapha bakuvumela ukuthi ungaphuma noma cha hayi sihlale ke la emva kwalokho ngoba sengithe mina ngigcwala yibona sebafuna ukungijoyinisa inombolo phela manje ukuze ngibe leli 26 engithe ngigcwala yilo ukuhlala engihleli kukho ngisahleli kulabantu vele nami bangayishaya inombolo kodwa uline noma 26 kodwa bakhona bangayishaya iphela inombolo bahlaliswa nje lapha ngasemnyango hayi kushuthi lento inobugebengu phakathi kuyabukwa uthi uma ufika kwakhona bayabuka ukuthi ugqokeni kulento yenombolo bakubuka futhi unalo yini visitor uma unevisa bakufuna kakhulu ukukujoyinisa enombolweni fast ukuze bazokwazi ukudla ngawe ngoba uma kwaba senombolweni awunayo into yakho into nje ukuthiwe yakho awunayo into yabafowenu yonke ukwazi ukudla wedwa hayi kushuthi ngifikile usuku lokuqala ngakusasa kube khona kube usuku levisit udadewethu afika lethi izinto evisitheni ayibabona Thailand ngathi ivisa likhona kuthi emini dadewethu wafika nje ngekhathi sekuseni ngo10 kuthi ngabo 1 sekuzovalwa ngizose ngiyabizwa futhi ngibizwe evisitheni ubani manje ungibizayo angazi lutho ngathi kuzofika umzala ngoba kunegeng yangithi vele isebenza khona eyisebenzela khona empangeni hayi uma ngifika lapha hayi umzala ngiyafonela ngizokuthiwa uboshiwe kuthiwa ulana hayi ngichaza imzali yakho kwenzekile hayi hlale nje khona ngimchazela ukuthi ngiboshwe kanje ngivele ngimtshela iqiniso linjalo ukuthi hayi icala ngilenzile hayi livala ivisa ngibele ngaphakathi isho ke manje impilo yasejele ukuthi sekuyimpilo yasejele ke manje ithi lento yenzeka ntambama sekuyophakwa sihambe kuyiwe kitchen sithi uma sifika le kitchen kuzophakwa kathi ama 26 ekseni axabanile ne28 impi yakhona bathintana ngezandla yaphela kanjalo ukuthi bekuyikhaze ekseni ama 28 awakwazi uku-act ekseni kufuna linda azo-act ntambama ama 28 kuthi nje uma kuphakwa lapha ya vele ashayane khona lapha ke manje bafuna ukugwazana khona lapha phambi kwethu sibuka nali ijele lishintsha manje esigijime sinamathele endaweni eqhamuka amaphoyisa azobashaya labantu khona manje lana kubonakala ukuthi hayi kunzima ke manje kuseyiwo lo 2009 uyaphela manje kuthi 2009 usuyophela I think bekungo November kanje siya enkantolo yaseBay uma sifike enkantolo seyishintshiwe inkantolo esihambayo sesihamba i-regional court asahambi khona eMantshini sesiya enkantolo engaphekwa lesiqale kuyona ngecala esihamba lona lini kanjani icala leli eli schedule 6 elingakwazi ukuba seMantshini elidluliswayo selidluliselwe kuphi e-regional court uma sesifike enkantolo e-regional court eBay basitshele isigwebo ke manje esingasithola kuleli cala esibekwe lona ukuthi uma kuthiwa icala lasilahla angeke kwenzeke isigwebo ngaphansi ka 15 years in prison icala esibhekene nalo ngoba lu schedule 6 ngeke lisigwebo ngaphansi ka 15 hey kuvele kushisa ikhanda ke madoda uthi kale icala uma lingilahla mina ngeke ngiphinde ngiye ekhaya hayi ithi inkantolo siyalivuma noma saliphika ngibathe ngiyaliphika lo qhamuka ngaphandle abathe hawu uyalivuma yena
futhi ulivuma nje uyasho ukuthi kade nathi kuvele kuthiwa hayi nina niyadlala nina senixhaphaza inkantolo izonigweba kakhulu. Hayi kungoNovember lapho i-remand yayithi ebazosisha ngayo i-stretch ebazosisha ngaso i-date abazosinika yona isikhomso ubuya ngonyaka ozayo 2010 February kuNovember. Nebhadi kusondela ne-World Cup. I-World Cup vele isiseduze. Lena besithi hayi sizobe siyibuka. Hayi. Kuthi kunjalo sihlale ufika u2010 ufika uFebruary sihambe siye enkantolo. Uma sifika enkantolo ingabe bikho into ezokhulunywa nje kuvele kuthiwa hayi ufakazi abukahlangana sehle basinikeza uJuni so ubuya ngoJuni size enkantolo. Sisahlele esitokisini njalo lapho 2010 uma sibuyela ngaphakathi siyohlala sihlale silindele uJuni esizoya ngawe enkantolo. Zikhona igameko zala phakathi ezenzakalayo. Kuyaliwa la phakathi kuyagwazwana la ngaphakathi enombolweni lento yenombolo noma bexabene bodwa labantu ngeke baxabane bodwa bagwazane bodwa. Kuyofuneka umuntu oyimpatha la phakathi okuzogwazeka yena ukuze bageze lento yokuthi kade baxabene. Ukuxolana kwabo kufanele kushaye kumuntu oyimpatha. Ay kubonakala ukuthi hayi ngathi kunzima manje. Kuhambe zigwazana iboshwe ekseni la uma kuthiwa kuyabalwa la zigwazana iboshwe ijele kuthiwa livaliwe liyavalwa ngqi. Maphoyisa ngena ngenduke wonke umuntu. Kuxabana abantu abambala ukugwazana bona kodwa noshawa nonke. Asingene ngedonkipiri basifaka ihawu basifaka amanzi ihawu linogesi ke ngoba besifaka amanzi bafuna ukuthi lisishaye kahle. Ngenkathi belifaka ihawu liyakuchoka. Hayi kubonakala ukuthi hayi ngathi kunzima. Asikagwetshwa. So emva kwalokho hayi ngikhulume nale ndoda okuyona esiboshwe nawo wendoda. La ngathi kuyanyukela mina ngiyolivuma lecala wendoda singeke singalivuma icala. Uma singake sivume lona. Sobisha ndoda. Ngoba kuyofuneka phela la sikhiphe ngisho abantu ababaleka. Nami ngiyibone lento ukuthi phela sekuyoba kuyanyukela ke manje. Hayi sibuyele enkantolo ngoJuni. Uma sibuyela khona 2010 bafike bathi hayi uthe umseshi usahlanisa ufakazi abukahlangani. Bazositshela sobuya ngo2011 February. 2011. Yeah. Akuvele kushisa ikhanda. Uthi kanti umuntu ohlala kuze kube nini la? Ayi ngivele ngiphakamisa isandla mina. Enkantolo ngithi mina hayi ngeke. Alithethwa ngani ngaleli cala? Thiwa ufaza abukahlangani. Ngithi manje pho senzeleni ibhayili phela. Bathi hayi bazosenzela i-reminder ezoshesha umseshi uzosilanda bosenzela ibhayili kanti badlala ngathi. Benza nje ukuthi sehle pho singene ngaphakathi sibuyele emnakuzaneni etokisini. Sibuyele ejele hayi sihambe sibuyele khona. Siloku silindile ukuthi hayi bazosibiza nge-requisition bosibiza kuze kuyofika u2011. Walo February sibuyela ngawe enkantolo. Uma sifika lapha sifika ummeli sixabane naye. Unendoda wena wathi nje usibiza la sizokwenza ibhayili kanti wenze njani? Ethe nayi phela inkantolo kufanele ingitshele ukuthi manje senganibiza angikwazi uvele nginibiza. Simbuze nomseshi lecala usehlanganisile ukuthi sezolithetha athi hayi lotho. Ayi kubonakala ukuthi yabona ke manje hayi kunzima manje. Nakhona baphinde bathi hayi icala liyahlehla. Ngoba lihlehla icala basikeze enye date esizobuya ngayo. Kuwo lo 2011.
sisahlele esitokisini njalo from 2009 to 2011 ngisesitokisini. So uma sihleli lapha esitokisini basineza i-date, I think mangingakuphosisi kwakuyi-date kaJuly, le date abasinikeza yona. So sibuyele esitokisini lapha ya sifike sihlale uzofika uJuly ka-2011 sibuyele futhi enkantolo. Uma sibuyele enkantolo, inkantolo iyaxolisa kahle kahle isibeka lo okuyena mseshi wecala icala ukuthi leli cala akaliphuthuma umfakazi akabuhlanganisi. 2011 July ngisahlele esitokisini njalo kodwa abantu baxolisa kimi. Kodwa ke bazolihlehlisa futhi alizukuthethwa ngoba ufakazi abukahlangani and kusafuna yoqoqa laba bawofakazi abanye kuyibona bona abasibona lapha ya. So icala lizohlehla, I think babe lihlehlela uNovember 2011. Sibuyele ejele siyohlala khona. Siqhubeke lokhu sitokile njalo from 2009 to 2011 sisesitokisini. Sihlale kuze kuzofika bani lo November. Uma siya ngoNovember hayi ngivele ngifike sengithethe enkantolo ukuthi hayi ngeke kudlalwa ngathi manje. Senitoke over a year manje. Sesitoke kakhulu. Sithi uma sifika lapha enkantolo sithola indaba zokuthi hayi lo okuyena kade ekhishiwe akasekho ushonile. Awu kwenzakaleni manje? Kuthiwa hayi udubulekile. Babe ganga le bamdubula. Bese liyaqala ke manje inkinga ukuthi kathi ngoba phela uyena kade efakaza ethi yena ya wayenathi thina sisaphika. Ubani osezofakaza uma sekuthethwe icala? Efike umseshi ethi naye ucela bamnike isikhashana esincane noma u3 months uyobe seqedile ngobufakazi. Bamthethise khona enkantolo ukuthi hayi ngeke subambezela icala kakhulu. Lo 3 months usuwelisela ku2012 awufunayo. U2012 manje. Siya ku2012 manje kade ku November 2011. Kusola 2009 thina sihleli phakathi asigwetshiwe. Lo 3 months awufuna uvele ngoba ku November usuwelisela ngale ku February. Hayi basinikeza stress ka February masibuya. Sithi masifika bathi hayi nina kahle kahle la niyasuswa hambani njengamanje ne special court eNgwelezane. Liyothethwa manje icala leni. Nami lokho kungijabulisa ukuthi liyothethwa. Mhlawumbe umuntu usokucaca ukuthi kwenzakalani. Sengifisa ngisho ukugwetshwa endlela sengihlele ngayo esitokisini. 2012 February ayisihambe se special court eNgwelezane sifika nje icala belithethwa same time. Sifika vela ijaji selilinde ethini. Nommeli sizofika kuye lapho uzoqala ukumbona ukuthi icala liyathethwa same time. Awu. Sesixoxe nini ke nalo mmeli manje ngoba icala selithethwa? Same time sekuthethe icala. Kubonakala ukuthi hayi lana ngathi kunomkhonyovo khona kunobugebengu la. Akuselona icala lithethwa lapho. Kanjani ummeli singakaze sixhumane naye yena useqhamuka ukuthi icala lethu lo ngoba wakule nkantolo. Hayi kubonakala ukuthi hayi ngathi kunomkhonyovo khona hayi lithethwe same time icala lithethwe bekuthiwa hayi nobuya icala liyahlehla nobuya kusasa seliyaphuthuma manje sese special court manje. Hayi sehle ebhokisini ummeli simbuzo wendoda ulithetha kanjani icala ongalazi ungakakhulumi nathi? Athi naye amaphepha kade afika kumina ngafunda nje amaphepha kuphela. Ufunda amaphepha ongakhulumanga nathi. Wathi la kuse special court silanda into esivele iphansi. Ay kucaca ukuthi hayi la ngathi sesiyashawa. Hayi
sibuyele phakathi ngoba kuthiwa sobuya kusasa. Uma sibuyela ngaphakathi hayi sifike ngaphakathi sihlale khona ngakusasa ekuseni sivuke sibuye size enkantolo liyakhombisa impela ukuthi hayi liyathethwa manje liyaphuthuma impela nje liyaphuthuma kakhulu liyathethwa manje icala hayi lifike singene lithethwe bese kuthiwa kuyiwe elantshini inkantolo iye elantshini so ngenkathi siye lantshini kusewufakazi oyedwa osafakazayo la kunofakazi abawu6 abakhona aqede lo yedwa engene ufakazi wesibili so into eyishaya ufakazi wesibili ngoba lokuqala akaphointanga umuntu into yagcine yena imshiya wathi nayi angifuni ukuthi shosho ibona angeke ngisho ukuthi ibona kodwa khona ngathi ibona athi inkantolo angisebenzi ngomuntu othi ngathi la sifuna ngo-eyewitness umuntu othi wabona laba bantu lapha yaphakathi kuyibona abamba inkunzi so lo ngoba uyangathekisa ukuthi ngathi thina bamehlise lo bathi akehle ebhokisini kungena ufakazi wesibili mayifika ufakazi wesibili hayi afunge naye uthi konke azokusho la kuyiqiniso lofakazi wesibili uma bembuza ukuthi ya wena njengofakazi kungabe lamadoda wawabona lapha yangaphakathi esitolo hayi lo fakazi wesibili epointe lo accuse wami kuyena enginayo athi hayi lo uyena impela enginobufakazi ucha ngambona kuthiwa yini owenza ukuthi uthi wambona achaza indlela asho ngayo amchaze indlela amchaza ngayo lo okuyena accuse wami enginayo ukuthi yena okwenza ukuthi esho ukuthi uyena shosho ukuthi vele wayeseke embone enuyamazi avela amchaze ngisho igama inkantolo ivela ibuthathe serious ke lobufakazi balomuntu wesibili ukuthi awuzofakaza into ekhona ngoba ufakaza ngomuntu amazi enukambone negama uyamazi umazi nokuthi uhlalaphi ampoint straight bese bambuza ukuthi lo accused number 1 yena bebuza ngami ke lapho ethi yena hey no noma ebona ngathi impela imina kodwa akafuni ukuba sure ukuthi ethi wangibona kodwa umuntu okuyena nowambona kahle hle yilo ay kubonakala ukuthi hayi ke lo fakazi wesibili ngathi ushaya khona kube ukuthi ke isikhathi siyaphela ufakazi wesibili uqedile owesithathu ngasakwazi ukungena so icala balihlehlise balihlehlisele enye inyanga njengoba beku February balihlehlisele uMarch sibuye ngoMarch uma sibuya ngoMarch bafike futhi engene ufakazi wesithathu afakaze naye ethi uma ifakaza eveleth hayi wasibona thina nje ngempela wasibona kahle bathi wababona kanjani athi hayi labantu ibona impela engababona laba imbone esathi uma sisesitolo phakathi sithenga thina ababamba imanager banyuka nayo baya phezulu nayo ni manager ayikangeni leso sikhathi nayo ukuthi izochaza ikhona nayo sekuMarch lapho ayavela asho lo hayi mina laba bawuthunga ababona laba ibona ithi inkosi enkantolo hayi iyabonga kulofakazi wesithathu asengehle ebhokisini kungena ufakazi wesi4 hayi uma ngena ufakazi wesi4 kuzongena lo oyimanager lo manager kuma ifika vela athi hayi ibo laba bengibambile ibuza inkantolo madoda nisaliphika icala hayi siloku sishilo sithi nayi lo thi icala silazi
basukela nje lapho bona sebajesu babona abantu nje abaphambi kwabo hayi ngoba yini ingoba babona abantu abaphambi kwabo hayi avela asho nje ukuthi yena ukube kuya ngaye ngoba kahle kahle ngeke size simenze lutho ngoba sasiphethe ibhamu kwakwenza ukuthi sikwazi nokumbamba hayi kubonakala ukuthi hayi ofakazi ngathi baphointa kahle impela umshushiso uyajabula ayifaka imibuzo ummeli wethu ukuthi nine sure ukuthi ibona ngempela labantu ethi ummeli mina ngifuna ninginike into okuyona iyona enenza ukuthi nithi nababona ngempela ithi manager ya mina laba bawu2 ibone nginobufakazi ukuthi ngababona ngoba ibona abanyuka nami bayaphezulu ngenkathi kuqala lento ile ngakwazi ukubabuka khona kahle ngangeke ngibabone kahle kube ayenzekanga lento okudubula ngaphandle ngoba nami ngangithukile ngisaba nokubabuka kodwa kwathi uma kuqala ukhala isibhamu phandle ile ngaqala ukuphamisa khona ikhanda ngababuka ngababondo abantu bakanje lapha hayi kwenzeke kanjalo hayi kube ukuthi ufakazi bakhe buyaqina buyasibopha futhi kwangempela ubufakazi bemanager buyabopha kuthina hayi busibopha ubufakazi sekuza lona ke manje ufakazi owes5 mayifika lo wes5 avela afike athethe lo wes5 ukuthi yena uyazi ingane encane kangaka bezingasibamba inkunzi umsebenzi ke lo wangaphakathi nayo wayelalisiwe afika athi hayibo lapha kodwa waphelele kukhona abashodayo ethe nawo abaphele kukhona abashodayo ethi yena yebo abashoda kodwa laba ngababona so kuthi uma sekunjalo ke kubonakala ukuthi hayi ubufakazi buyaqina buyasibopha bese kusala ufakazi oyedwa uma kushonilanga bese kuthiwa icala liyahlehla sizobuya ngoJune angisakhumbula bekuJune 1 noJune 2 ya kulapho June 1 kuMarch icala hlehlele uJune 2012 so kulo June 2012 June 1 sibuye size enkantolo uma sibuya size enkantolo kuyabonakala kithi ukuthi hayi kunzima manje kithina vele sesitshelile ukuthi hayi sekonakele la sekunzima ukuphunyuka sekungaba inhlanhla uma besigwebe kancane kodwa khona sekucacile ukuthi hayi ofakazi laba into abayifakazayo bayayazi ethi lo fakazi okugcina ongenayo ngoba kuJune nje avela afika ahlala esikhonkosini kulento kade ishiwo yilapha ethe nayi lamadoda ngawabona lawa omabili shosho yiwona engawabona abuza ummeli sho yiwo lamadoda wabona athi hayi sho yiwona engawabona sivele sibonda hayi lathi nayi kubhedile uJune manje lapho 2012 sisatokila sikagwetshwa uJune 1 ufakazi okugcina lo ngenayo